yena uzomela agqoke i-tights manje umntwana ayifihle yabo because uyasaba ngomzimba wakhe akakwazi ukuthi njengoba esho Amanda uyagqoka ibikini yakhe ahambe manje yena u-right u-confident ama-stretch marks akhe anciphile agqoke kahle akwazi ukuya e-beach afane nabanye abantwana so ngithi abazali ngicela babasukumela abantwana ungamukeli uthi hayi lo unomzimba omubi vele unga-accept lokho mulwele umntwana wakho isikhumba sakhe kusekusha kungaze kube late. Sanibonani emakhaya, igama lami Enhle Cele, indodakazi yomakhi ye-By Enhle. Kuze kube nje i-By Enhle ingoba ngikhula ngisemncane ngaye ngaba ne-eczema, ngaba nenkinga yesikhumba. Uma wabesehlanganisa izinto naye ngokubona kwakhe ebona ngathi zizongisiza kwisikhumba sami ngoba bengikwazi ukuthi ngigcobe noma yini. Kwabe ngibuye ngibe ne-rash namabala, ngangingane futhi ngiwa kakhulu, ngihuzuwe ngibe nebala mhlawumbe emlenzeni. Uma waqala ukuhlanganisa izinto zokugcoba alongigcobisa nje kancane kancane nami ngiya ngokuye ngibona ukuthi hayibo yazi ziyasiza lezi zinto ayihlanganisayo ma hayi shuthi ke nama family members nawo asho ukuthi hawo uEnhle wamuhle kangaka ugcobani hayi wabesabahlanganisela ke nabo into zokugcoba basho nabo ukuthi hawo ziyasiza lezi zinto zakho mhlawumbe emele uzama ukuyidayisa yabo yaqala kanjalo ke iBy Enhle nami ke ngabe sengiba umuntu onegama kuBy Enhle. Okay, ngifuna ukubuza la ekutheni ukuthi yena udokotela yena ube umuntu kanjani uma uchaze nje uma wakhe ube umuntu kanjani ngaphambi ukuthi engene ekutheni ukuthi ebudokotela esikhumba. Uma umuntu othanda ukusiza abantu so ube thatha like ama suggestions kwabantu ukuthi kumele azame ukwenza izinto mhlambe zamabala or ezani naye azame nje aloke ezamile izigcina ifikile lento le afuna ukuthi ibe yiyona yabo. Okay, akuchazeke ngawe uqobo ukuthi lento yaqala kanjani indaba yamabala ububukeka kanjani emphakathini kuphila kanjani? Ukuthi ngibe namabala amaningi emzimbeni bengingakuthandi lokho ngoba angazi bekungakuhlanga nje enganeni yentombazane so izinto zami zokugcoba zingisizile ukuthi ngibe nami ne-self confidence as a teenager ukuthi nami ngikwazi ukufeza umzimba wami kahle nginganaki indaba zamabala cause kwamanje awasekho. Emphakathini ube umuntu kanjani akuyithathe nje uyibeke nomuntu ombonayo nawe ukuthi umuntu onamabala bambuka kanjani emphakathini wena ububukeka kanjani? Uma umuntu onamabala uvela ubukeka ungemuhle emphakathini so lokho kugcine kwehlisa i-self confidence yomuntu so ngona ukuthi bengibuya ngingemuhlanga ebantwini ngenxa yamabala ami bengingakuthandi lokho so product ngisizile ukuthi ngigene self confidence nakwabanye abanamabala mhlawumbe nabo bangazama ukuthenga products babone ukuthi siyona izobasebenzela yini ukuthi nabo bagcine bese na confidence emphakathini. Okay, eligcina ongalisho kakhulukazi kubantu abasha abantu abasebancane ngoba nikhula nabo niyababona khuluma nje ubhekise kubona bonke nje ubabhanqe uqale nje ukuthi nina abantu abasha nami ngiyaqhuquzela ngifuna uqale lapha. Nina abantu abasha nami ngiyaqhuquzela ukuthi nizame iBy Enhle ukuthi izonisiza nani njengoba nami ngiyi-teenager sike sibe namabala nama-pimples ebusweni njengaleli nje namhlanje ngivuke nalo kusasa ngizobe sengascrubha ngensipho yakaBy Enhle yona-ke ezoyehlisa ibala cause khona engaye ngaba nalo la kodwa akusabonakali ukuthi ngaye ngaba nalo so ngiyaqhuquzela ukuthi nani nizama akusiyona i-product abantu abadala kuphela kepha nani ningazama ukuthi nilungise isikhumba senu kuseyimanje nigqugquzele nje ukuthi nani nibe bahle ningaziyekeleli ngoba naku nibancane maningi ama-skin problems as a teenager ozobhekana nawo so le product ingakusiza kancane kancane ukuthi nawe uyithole confidence yokuthi uzimele kahle. Akangibingelele mbukeli lapha ekhaya igama ngomzothule ngwakashembe isibongo ngumafofuke njengedengabani isamba nesamba umnkosi ngalala maqodo labafozane kunoko nje isikhundla khonje othi mawuvimba ngala uthuka usungale umkhovu oyiphayo madakeni oyishasa ngetsela seshaya ibuya mbukeli lapha ekhaya igama lohlelo sithi uphila kanjani kanti igama lami ngumzothule ngashembe igama le-TV inethezeka TV. Shayibuya ku Dr. Cele ziningi izinto ezisithintayo size shayibuya kuwena akubingelele ababukeli emakhaya. Ngibingelela ababukeli ngibingelela bonke ama-customer eBy Enhle South Africa yonke ngibonge futhi ukuphinde futhi ngibuye la kunethezeka leli khaya leli.
Sibonga kakhulu yabona okungithokozisayo namhlanje no Enhle oqanjwe ngayo iproduct sesize sambona wachaza kakhulu udaba lakhe uEnhle uthini uzizwa unjani ekuthena ukuthi naye eze ezikhulumele yena uEnhle kulona udaba lakhe la kwiNethezeka TV. Ngizizwa ngithokoza kakhulu ukuthi kuze kufike lesi stage la kuvela ukuthi azavela umninikazi weBuy Enhle ngempela okuyena owenza ukuthi ize kube khona iBuy Enhle. Ngiyajabula ukuthi namhlanje useyakwazi ukuvela akhulume naye ngeexperience abenayo nokuthi esenomehluko from la eqale khona iqala ine-eczema neinduna uyazi ama teenager ake bayastrugglisha ngeinduna azipheli ziyabahlupha because ama hormones abo are strong so but ukuthi akwazi ukuthi avele neskin sakhe sesiyisona Enhle nje lo owaphuma uyena kuyangijabulisa lokho. Okay, ngibona umuntu omusha esihle naye namhlanje la osemncane naye omunye okwazi othe uzosichazela naye ngifuna ukuthi siye lapha ekuthena ukuthi abantu abasha kubaleke kangakanani ekuthena ukuthi besondele ekuthena ukuthi bezosizakala kungaze kuba yinto umahlala khona emzimbeni kuyena noma yinto asethi hayi ngiphila nakho lokhu emzimbeni wakhe. Kubaleke kakhulu abo abantu abasha ngiyathanda kakhulu ukugxila kubona. That is why namhlanje sigxile kubona abantu abasha abancane because kubalekile ukuthi isikhumba sabo basinakekele basigcine besabancane because once mawusumdala kunzima ukulungisa isikhumba osiyekile usamncane yabo. So ngiyajabula mayekhona namhlanje okhona othe naye mayebona wathi cha nami lento engiyibonayo le ngiyayithanda ngiyafisa ukuthi nami ngikhulume kwazi ukusizakala nabanye futhi abantwana. Ngizobuya kwena dokotela njengo Dr. Cele kodwa iBuy Enhle product ama product aqanjwe ngondodakazi. Yebo kunjalo aqanjwe ngoEnhle. Mina ngiwusli because nabanye bayadideka bagcina sebethi Enhle. So iBuy Enhle uEnhle indodakazi mina ngusli uDr. Slicele. Okay, nami ngicishe ngakubiza ngayo uEnhle futhi sengakubiza ngayo. Ake ngidlule lapho dokotela. Ake ngibuye kuwena igama lakho uAmanda ungwakangithi Sibongo. Yebo igama Amanda wangithi Sibongo. Okay. Amanda ake siqale kuwena ekuthena ukuthi uzoqala ukusondela la kuBuy Enhle product usondele kanjani ikuphi lokho okukuthathe waze kwakubeka la? Uqala kwami ukusebenzisa ama products ngangigcoba nje njengokujwayele uyigcobela. Ya ngathi ngigcoba ngabona umehluko kwama sketch marks ami njengoba ngikhula phela umuntu uyakhuluphala uba nama sketch marks ikiwe lo mihlangana amathanga because ithight angigqoki phela angizwani nje nayo. So ngasebenzisa idark mark njalo elo ekseni nantambama ngangigcoba nje ngimasaja ngayo because ngangenzela ukuthi kusuke lokho okumnyama phakathi kwamathanga. Then for ama sketch marks ngangigcobela ibody lotion njalo emini ngiyimix ne tissue oil bese kuthi ebusuku ngigcobe tissue oil ngiyimassage 5 to 10 minutes. Yes. Khambeni kwesikhathi ngabona sekusuka ke nami ngabona ukuthi no kuyangisebenzela and isengizwa abantu sesebenza hayi wakugcoba ngakugcobani umsebenzi weBuy Enhle. Isizibonga yona umuntu useyaglowa siyabona. Okay, kubantu abasha nike nixoxe njengabantu abasha ngeenkinga mhlawumbe enhlangabezana nazo manikhula uthola ukuthi ezinye anixoxe yayibona leyo nto kukhona izinto uthola ukuthi ziyenzeke emzimbeni wenu kakhulukazi ngoba ade ukhuluma nje ukuthi busubona ngekiwi into ebona wena mhlawumbe kakhulu ngoba usuke uyibona wena usegumbini lakho wedwa mhlawumbe ugeza. Ngifuna ukubuya la ekutheni ukuthi nike nixoxe ngazo lezi zinto nize nifike ekutheni ukuthi wena ubachazele ukuthi kukhona iproduct eksezela. Yebo siyaxoxa ngakho because vele thina ke siyathanda ukuyigqokela izinto ezimfishane yonke lo nto futhi ke ama teenagers ayisikhathi esiningi ane low self esteem ngenxa yama ubona la ama sketch marks yamaki umuntu agcina sengazithandi. Yebo siyafika kulo nkulumo sikhulume ngakho ukuthi kumele vele sisebenzise ama products iBuy Enhle ikhona izokusiza nje. Ungathini ke kubantu abasha njengamanje bakhona abantu abasha ngisazobuya kuwena ngifuna ukukhulume nabo njengomuntu omusha ekutheni ukuthi umuntu ungafiki la ekutheni ukuthi eseze eyinyeza khona induna ezike iqhamuke maningena estagini seni la sithi khona ngena kwi tin ban angazi ngizothi tin zone noma
ma teenager ngifuna ukuya lapho ngifuna ukuthi sibheke ekutheni ukuthi ukukhulume wena nabantu abasha nje ukhulume nabo nje ukuthi kungaze kufikela ezinyeza khona ekubeni zikhona izinto ezingabasiza. Engakusho njengomuntu omusha nami ukuthi umuntu aqala azamukele ngendlela ayiyona aphinde azithande ungazinyezi zikhona izinto ezingakusiza. Yebo. Okay. Ngibuye kuwena ke dokotela. Njengamanje uthe ugxila kakhulu kubantu abasha. Hayi ukuthi asigxilile nabantu asebekhulile ngoba ezinye inkinga zidaleka ngisho umuntu esekhulile ngezimo ke ezithile noma nokudla esidlayo. Uthola ukuthi umuntu ukudla kuyamala emva kwalokho egcina emzimbeni sekunenkinga ethile mhlambe aba nayo emzimbeni. Ngifuna ukuthi siqale la ekutheni ukuthi abantu abasha inkingeni obhekana nazo wena njengodokotela uqala kuziphi inkinga zabantu abasha ngoba ziningi inkinga zabantu abasha. Yes ngiyajabula masigxila lapho kakhulukazi abantu abasha ngiyaxhumana nabo kakhulu and baningi esengibasizile ikakhulukazi abaningi ke banenkinga yeinduna nje iacne acne cause njoba ngeke ngachaza ukuthi nganxa ama hormones abo bamila kakhulu induna. Abanye uthola ukuthi ezinye zilight induna nje obonayo ukuthi hayi lokhu kulula okunye uthola ukuthi zi too much zishiya namabala emva kwalokho and uthola ukuthi umntwana useyayinyeza yabo kuzoba njoba engachaza abanye abantwana abaningi ngenxa yokudla okudliwayo nje ubusuku wachaza these days akufani nathi bona basheshe bavumba bakhuluphale babe nemzimba bese beba nama stretch marks even eingalweni uthola ukuthi umntwana une stretch marks eingalweni unekiwi unamakhwapha amnyama yonke leyo nto so umntwana abanye bayaphuma bagqoka kahle bagqoka ama shorts amancane bagqoka ama vest yena awayazenyeza noma egqokile uthola ukuthi uyayinyeza akathandi asakwazi ukuphila impilo yakhe ezumntwana ngaleso sikhathi so that is why ngithi ngiyafisa ukugxila kubona kakhulukazi baningi sengibasizile especially ngeinduna khona nabanye ngicabanga mhlawumbe sobe sikuveze lobufakazi nomunye mama ebonga ukuthi hayi wazi wamsiza umntwana wami ama teenager njengoba ngichaza nje bese kuzoba ikhona lokhu kwama stretch marks baningi futhi ngibasizayo ngama stretch marks khona nje futhi omama into engithandayo omama abasukumelayo ngiyajabula ukuthi omama banamhlanje bayakwazi ukusukumela abantwana babo uthola ukuthi umama athi nje umkhulu nama stretch marks angithandi mncane lo muntu una 16 omunye akanamntwana kodwa nje ngendlela ama stretch marks ngakhona yabo amsukumele and aqale for ama stretch marks ngiyangibanike insipho le njengoba ngangishilo ukuthi le insipho le ipowerful kuyona yonke into even ama stretch marks uyaqala kuleyo ndawo nama stretch marks noma amabala ikiwi ukhuhle ngensipho okuqala then mase usebenzisa njobeke wachaza uAmanda ibody lotion uyixuba ne tissue oil ugcobe kone emini ukumassage nje kuma stretch marks bese ebusuku uyigcobe yodwa i tissue oil because inama oils kubhalwa 12 oils but it's actually more than 12 oils because khona lento I think abaningi bayayazi ukumix ama oils uthi 5 oils 7 oils ilokho so lokho kwethu it's got 12 and more ama oils agudi alwa nama stretch marks alwa nomzimba nje iskin sakho siya glow sibe sihle i reduce namabala at the same time. Ngikuza kahle ake sibuye lana ke abantwana ukhulume ngabo ekutheni ukuthi inkinga yabo izinduna lezi othi uqala kuzona ngifuna ukubuya la ekuthenini ukuthi ke ekuthenini ukuthi abazali bebasukumela ungathini kubona abazali ngoba kukhona abazali uthola ukuthi izingane abayina kuvele bethi hayi isikhathi sakhe lesi nathi sakungena kulesikhathi sadlula kanti ukudla kusafana nesimo sempilo asisafana naqala. Akufani mina ngingathi abazali ngicela bayisukumela ingane ngicela umzali angasho ukuthi hayi vele lo unomzimba omubi uaccept akungafani nathi thina sidlulile lapho because vele ngekhazi zethu benganako ubuhlala nokhwekhwe lakho luze luyipholele kusala amabala uyokhula nalo uyabo and la umabala musumdala ngeke azaphela usunga wa reduce nje sikwazile ukwa reduce ngoba phela sesenza iproduct ukuthi angabe segama yabo athi nje ebantwini kodwa asuke ngeke asaphela so umntwana msukumele because uyambulala umntwana umbulala self esteem yakhe umbulala ukuyithemba umncisha ithuba lokuba umntwana ukuze akwazi ukuphumela bayathanda ukuthi bayashutha abantwana bamanje bayathanda kuye beach beach bathanda ukugqoma bikini yena uzomela agqoke i-tights manje umntwana ayifihle yabo because uyasaba ngomzimba wakhe akakwazi ukuthi njengoba esho Amanda uyagqoka ibikini yakhe ahambe manje yena u right confident ama stretch marks akhe anciphile
agqoke kahle akwazi ukuya ebeach afane nabanye abantwana. So ngithi abazali ngicela babasukumele abantwana ungamukeli uthi hayi lo unomzimba omubi vele accept lokho mulwele umntwana wakho isikhumba sakhe kusekusha kungaze kube late. Okay, sithokoza la ekutheni ukuthi uthi mulwele umntana wakho kakhulukazi isikhumba ukufa noma isici kusekusha kungaze kube late. Sikhulume noEnhle. Masikhuluma noEnhle wathethe into eziningi ukuthi umsukumele kakhulu sasemncane walwa wahlanganisa izinto. Ngifuna ukuya la ekutheni ukuthi ukuhlanganisa kwakho mhlawumbe kwakusekuyilona ubizo lakho ekutheni ukuthi ubizwe ngomntana wakho. Ngiyacabanga ngoba uqala wakhona ngane kwakungekho nje lokho I didn't even think ukuthi ngaze kube yinto engagcina into yangempela. Yes, ngangenza nje ngihlanganisa cause i-eczema imqala okay yayi bad yabo. Then ngaya kwi-dermatologist wasinika lezo zinto okay ulokuzilanda and ziyabiza yabo. So ngithema ngizibone lezi zinto then after that ngaqala ilangiqale khona ke nami ngathi hayi njoba ukuthi mawukuthi cause usibhalela ukuthi okay uthengi iAquas kanje if mina ngingayenza lento yabo ngaqala lapho ngayenza and after that asiphindanga sayothenga kwi-dermatologist and ayikazi ibuye selo kuyaphela lapho eczema yakhe ayikazi iphinde ibuye bese kuba yinduna nje ezimhluphayo ngaleso sikhathi shiya amabala Okungithokozisayo uEnhle beyikhulumela yena akaze efunza umuntu ushilo nje kuswele eqaleni kwaze kwafika egcineni nokuthi usizile nasemndenini ngakho lokho. Yebo kunjalo impela kunjalo so kunjalo nje and uya naye okay ama teenager ngiyinto bayanqena ekumele umzali mangabe umzali mhlambe uzomsukumela umntwana umlethe la umthathele izinto ngicela uphinde umnaki ukuthi uyazisebenzisa especially izinto zethu zeinduna ziningi abantwana bayanqena even nayo Enhle uyanqena uyabona nje sometimes because uyavela leyo nduna namanje uvuke enayo le abanye amayezwa ngaphilo uyaba naleyo nduna eyodwa khona lezi nduna eziqinayo engathi bayithumba leyo nduna sithatha nansi insipho ayihluphi ayidinga into eziningi thatha insipho le uyimanzise uyikhuhle ngayo insipho iya exfoliate khona le ndawo erafu uyikhuhle ngayo izoyishela ngaphakathi ingazishiya ibala ungayiqhumbuzi uyayithatha nje uyithi uyishiye nensipho ngakusasa izobe iphelile. So ngoba bayanqena so sometimes uzonqena ukugcoba ubone ukuthi izinto akazigcobi ufuna ummele ugcobile so ukha ngensipho enza ukuthi kanje gcoba uzoba right. Okay, ngizwe kahle ngibuya ngala koAmanda. Amanda ngifuna sigoqe kuwena mase siyobheka kudokotela ezinye zeinsebenza ayisebenzayo. Amanda, nina njengabantu abasha njengamanje ukhona wena uyazi ukuthi nisizakala kanjani iliphi iqhaza obona ukuthi kufanele libambe nina njengabantu basha nansi iBuyEnhle ikusizile nokuthi abanye abantu abasha eniphila nabo kule group yenu ukuthi nabo bengabe nalokho kuyinyeza wena mawubuka nje njengabantu abasha ugqugquzelana ngoba kuthiwa niyanqena niyavilapha. Hayi iqiniso le hayi unqena siyanqena hayi kodwa akukho singakwenza ngaphandle ukuthi silokho sikhumbuzana sigquzelane singahlekani kunalokho nje ukuthi sitshelane kahle ukuthi hayibo lalela nakho ukuthi sebenzisa ukuthi kahle futhi because ave sithanda ukugconana sinjalo ukucwasana nje kuningi la ngaphandle kunalokho umuntu ungamcwasi msize asizakale naye abimuhle sibe bahle sonke. Sibonga Hlakhole. Dokotela ke sesingena khona ke ekutheni ukuthi njengoba usebenza maningi ama products ngibona namanje leyo gcoba nje yini eyezandla hand lotion. Oh yeah angazi noma sake sayichaza before. Not really. Yes, hand lotion le yethu uyayisebenzisa kwizandla yabo nje le yami ihlala esikhwameni ahlukani nayo izandla ukuze zibe soft iyazenza nokuthi khona abanye izandla zabo uthola ukuthi umunye affectwa insipho meqeda ukuwasha kumele moqeda ukuwasha mawungumuntu onaleyo nkinga emva kwaloko ugcoba ihand lotion. Laba bathi ziyaxebuka meqeda ukuwasha ihand lotion iyasiza lapho neinyawo even inyawo ezirough uyakwazi ukuthi mawuzothola umuntu ozokumasaja ngayo ihand lotion ziba soft izinyawo nezandla okusho ukuthi yensizwa ke neintokazi. Yes, ikhona ukhala omhlophe for abantu besilisa umuntu esilisa ngaphathi upink. Yaba indaba kaPink angiyeke indaba kaPink ngoba ithinta abantu abaningi kodwa ngendlule la akuchaze ngibona ne-roll on manje. Yes, antiperspirant i-roll on mina bengine problem ukuthi ngisensitive i-roll on ene alcohol bengingayisebenzisi uthola ukuthi kumele ngithenge oma micham iyabiza
iyabiza, is expensive, it costly, or ngigcobe ama speed stick lokhu okungayona amanzi okuyi speed stick. But ziyacosta, ziyabiza yabo. So kuthena sengifundile ke then ngase ngiyazenzela ke, of which even abantu abane problem ye roll on ene alcohol bayakhona ukusebenzisa le angabi nayo inkinga. Okay, khona abantu abathi mangifaka i roll on kumila amathumba noma leyo nto yes iyona leyo bengiba njalo nje, ngigcina nje ukugcoba i roll on nje inganginethumba elikhwapheni angazulichaza la ngagcina khona ke ukusebenzisa lawo. Then but mawusebenzisa le ebhalu 0% alcohol i right kulabo bantu laba baba namathumba. So lena ke nayo i right ke uyakhona ukuyisebenzisa mona makhwapha sensitive kanjalo. Okay. Bese kuthi la i hair spray le ngake ngafika kancane kuloko last time. I hair spray ihambisana ne hair food le ye shea butter okwezinwele, because inwele nazo zibalekile. Inwele siyadila nezinwele, that is why sikwazi ukudlala ngenwele zethu nje, sifake o dye laba sidlale nje nino enhle sonke nje lokuso nino enhle ngiyambona no Amanda because bayaqothula yabo nje uhleze ubuza manje sinufa kanjani lo dye, because uyaqothula, but sengizibona nazi hairline igcwele izinwele ziqothukile. So cause sisebenzisa lokho i hair spray lena sisebenzisela yona ne hair food, even umuntu one hairline inwele zingakhulu iyazikhulisa. Okay, akuchazeke umsebenzi besigxile kubantu abasha ngoba inkinga eziningi bezigxile kubantu abasha, kodwa njengamanje akuvulele inkulumo ngomsebenzi wakho ukuthi abantu abasukume bengahlali phansi. Ngicela ukhulume nje nabantu emphakathini ngoba nakuba sikhuluma nabantu abasha kusho ukuthi izinto oyisebenzayo kakhulukazi insebenzo zisiza abantu abasha kuphela. Bayazi vela abadala ukuthi uyabasiza kakhulu, kodwa ke awuvulele inkulumo njengamanje. Ama products wethu awakhethile, njengamanje sinabantu besilisa abaningi esibasizayo. Abantu besilisa nabo bayasizakala. Umuntu wesilisa onenkinga yesikhumba, kufika nabane eczema, kuningi nje. Abanye sisasebenzisana ke nabanye odokotela besintu, because abanye banenkinga enkulu yezinsumpa. Iyona into eyinkinga ke leyo ke. Njengamanje kuzobe eczema ehlupha kakhulu abantu. Mase even abantu abadala baningi, abantu abadala engibathuthayo. Kahle kahle I think next time ngiyocela sigcile kubantu abasebekhulile. From 40 or from 50 upwards, because nginabantu engibathuthayo abano 70, abano still lapho yakhombisa ukuthi you never too old ukuthi unganakela isikhumba sakho. Yabo. So nginabantu abadala engibathuthayo engizofisa ukuthi sigcile kubona next time kakhulu, because nabo baneyinkinga, nabo babantu, nabo bayaphuma eminyango bayafuna ukuba bahle. Akusho ukuthi ngoba nakho usugogo usunje sekumele ungazinakekeli. Yabo, baneyinkinga ezindala, athi umuntu kade ngizama mntanami, kade ngizama, kodwa mase sisebenzisa ibhayi enhle athi nje ngiyabonga umehluko, ngiyabona, ngiyaqala ukuzibona umdala lo muntu uno 60 70. Yabo, akusho ukuthi makaziyekelele ngoba usemdala. Hayi kulungile dokotela, sizobheka kumniningwane. Ungathini elokugcina ke sigoqa namba abantu abasha sibatholele Amanda enhle ke, thokozile ukuthi naye vele kumabona kude bembona abantu ukuthi makuthiwa bhayi enhle kukhulunywa ngobani. Wena uDr. Sli Cele, yena enhle Cele, ama products wawaqamba ngaye ngenxa yokuthi inkinga yayingaye. Awuchazeke usugoqa nje njengamanje. Ayisengoqa nje ngizocela ukuthi ngiphinde ngigqugquzela abantu ukuthi ngicela abantu bangaziyekeleli, regardless of age nokuthi umuntu wesilisa. Njengoba ngisho abantu besilisa siyabatreata, abantu besifazane abancane abanezifo ehlukene, kunokhona nama skin condition like eczema, into ozalwe nayo, okuyona siyakwazi ukuyitreata. Even though eczema mostly into engapheli uphila nayo, but mayitreateke, because the more iba severe the more yenza skin sakho uzohlezi unamabala, because iyabenza kubabe, the time uzinwaya kuyaqhubeka bese kuvela amabala emva kwalokho. But mawuyitreata uyakwazi ukuthi kuphileke nayo. So sengigoqa nje siyabonga isupport yabantu, siyabonga ukuthi baningi abantu abaxakekile inethezeka esikwazi ukufinyelela kubona, and they reach out to us basicela ukuthi sixakekile, sicela usizo. Ngibonga nalabo ababuyelayo kumina nama results bazobonga. Siyayiswafake namanje sizowafaka amanye ama voice notes bebonga. Ngiyabonga nakulabo ababuyela back. Kune like nje khona especially njengoba ngithi kuma teenagers ukhona nje kade mina esenda i-message ethi ngiyabonga, I'm regaining my confidence again. Lawo mazwi nje they make my day ukuzwa leyo nto ukuthi khona umuntu obuyelwa ukuzethemba ngenxa yami ngokuthi ngwazile ukumsiza. Yabo.
Sibonga kakhulu dokotela, imininingwane bakuthola kanjani? Futhi ke ngaphambi ukuthi singene kwimininingwane, ngiyanibona ni busy niyaposa, uposa awukhulume ngabo laba enibaposelayo. Zikhona izikhalazo senike nayithola? Hayi azikho, sibona sithola ukuncoma nje, bayabonga ukuthi iservice yethu iyashesha, iphasela liyafika ngokushesha kumuntu. Ofuna ukuposelwa endlini siyakwazi ukumposela khona, ofuna ukuposelwa kaPep or Pep siyibona sibasebenzisa kakhulu uPex. Abantu abaningi because ucheaper, uyakwazi uqala ku R60 udelivery, and ama customers ethu njengoba singisho amaningi ako Joburg, ko Cape Town, Eastern Cape, Mpumalanga, Swazini, yonke indawo akukho la singafingeleli khona. iBuy Enhle everyday iyaposwa, iyahamba, abantu bayasizakala. Nazo ke lapho bengifuna adlule khona sesingangena kwimininingwane. Imininingwane kusayiyona leyo, inamba is 081 055 4332. Siyatholakala enumber 166 ku Victoria Embankment, nasi number 186 ku Victoria Embankment, kulomgaqo lo ngasemtateni Esplanade. Siyatholakala lapho. Inamba, you can send i-message on WhatsApp, ungafona mawuthanda, kulula kodwa umuntu mesenda i-message because ila sikwazi ukucommunicate khona naye, angikhombise isithombe because inkinga yomuntu angayichaza but akufani ukuthi uyibone. Mangabe ngiyibona i-skin problem yakhe ngiyakwazi ukuthi exactly lo okay uzodinga ukuthi, so sicommunicate kahle on WhatsApp, sendelana izithombe naye yonke into kanjalo. So ngitholakala lapho, sinayo i-Facebook page Buy Enhle Natural Glow Beauty Products, na ku TikTok @Buy Enhle @Natural Glow. Siyatholakala nje. Sibonga kahle dokotela. Okay, ngiyabonga nami. Sobonga nakuwena Nkosazana ukuthi nje uthathe ithuba lakho nje uzohlala nathi. Ngiyabonga kakhulu nami. Kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya sikhuluma ngeBuy Enhle product. uDr Cele lo ade sinayo, Dr Slee Cele, okuyena ozala uEnhle, indodakazi yakhe uEnhle. Masikhuluma ngoEnhle, indodakazi yakhe okuyiyona eyaqala yaba nenkinga ukuze kube khona lama product. Yena wasukumela indodakazi yakhe, wasesukumela isizwe sonke. Kunjalo ke igama lami ngingumzothule, ngwashembe Sibongo. Silandela lapha na einkundleni zokuxhumana, Facebook page uyasithola na kanjani uthi Nethezeka TV, ungene lapha ku YouTube Nethezeka TV, TikTok Nethezeka TV. Igama lami ngumzothule, umfowethu emashumi, foskopte la khala masoko into batata tshele pahleni umphendle manje umama omkhulu kusiqeqeza ipoto ngaphatha ngaphezulu. Bathi uthela ngurikana ngoba zonke intombi zilikundile uHande manje acije imamba acije umshololo. Untombi zimbili enyanga nqathinya seklemoto nobone namajoba amabuleshe ngomaphatho wetebezulu. Khuluma kofu umkhotho odukweni ebindi ngithumile lapho wafa mina iphinde ibonana yipa. Uncle.